Sanibonani kumhlaba wonke izwe lonke eMpumalanga Ntshonalanga eNingizimu Enyakatho. UDkt Langonyama lo. Njengoba sishilo ukuthi ngomhla ka-7 kuNovemba uDkt Langonyama esesiteni ke betholakala ilanga lonke la ngomgqibelo noma ilanga lonke la ke-weekend. Sekunjalo sekonakele. Uyakwazi ukuhluphayo wena ofuna ukuphakamisa kwebhizinisi, wena onamacala, ohlutshwa amacala ohamba amakhotha. Wena unenkinga ukuthi manje awuthola umsebenzi. Wena ufuna ukuphakamiswa emandleni ey'thuni noma uprofesa noma ekuhloleni. Wena ufuna ukuthola isikhundla emsebenzini uphakamiswe, wena ufuna ukuqiniswa, wena ufuna ukucushwa. Uyazi inkinga yakho wena. Sondela eduze, thatha inamba zala ekhaya usifonele 076 7055 196 076 7055 196. Siyabonga.